So uthini kuthina wena uthi lo sisi lo zalo umalume wakho ombiza ngeqanda ekhaya unezizathu zokuthi wenza into engalungile kuye lezakhala ngazo? Yebo, cause anginayo iphawu ukuthi ngingabuyisela kumalume. Yilo muntu ofanele ngibuyisele kuyena ngoba vele u-under yena umalume. Sure. Umalume usekhona, right? Uyaphila baba wakho? Saphila lapho. Okay. So wena mamdephana uqhubeka kuze kube ngathi show yami ngedwa. Manje mina ngingenaphi lapho? Yeah. Yeah. Uyabuza. Buza, Ubuka yeah. mina ngathi mina ngishilo ukuthi Ngoba mina zange ngihlukeze baba wakho. Ukuthi understand. Nokuthi impilo yami ayikaze akuyaba right. Wena yonke into oyifunayo uyayithola. Indaba ungakhulumi nabo. Bazali bami. Ngizokhuluma kanjani nabo ngoba angimncane, angikwazi ukukhuluma nabo. Wena engikwazi ukuthi ngikwazi ukubuyisela Indaba ungakhulumi nalo sisi wakho mina. like akukho easy cause wena ukazi wakwaba nenkinga before. Konke ku right kuwena, kusmooth. Inabakashana kamenzi aphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophaphe ekhanda sibingelele kwifundazo zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le Black Live TV igama lohlelo iso ngeso igama lami uKings Cha ngokaluqa ngiseswatini la ngaya khona ngabuya nentokazi ebizwa ngoMamdephana ikhona ke la eduze kwamangibingelele sawubona Ntoni sawubona unjani nondaba hayi ngabuzwa ngomphakathi uGhayisa uthandwa kabi nala ngihlala khona. Okay, ngiyakuzwa. Ngicela ukubingelela nambukelo Black Live TV ngikwamukela uhlelo luthi isongeso ayemlangeni Magasela nje bese chazele uKings Cha wakwaluqa ukuthi akahambi yedwa uhamba nami mina ke ngimbiza ngoNondaba. Ngokukhulu ukuthobeka Nondaba ngicela samukele isihambile sethu simcela ukuthi abingelele ehlelweni aphinde futhi introduce thina somuphi indlebe angithi njalo baba. Yes. Sawubona Sandu njani? Yebo kunjani? Siyaphila mamazi. Sicela ubingelele umukelo Black Live TV and then introduce yourself. Sanibonani. Igama lami ndingusiyolise isibongo sami sithi Msichana. Yes mama, ubekwa yini la ekhaya? Ngibeka ingane ka-aunty ayingiphethe kahle. Ingane aunty Yebo. iyenzani? Into ezenzayo endlini iyangihlukumeza nje angiphethe kahle. Wathatha iy'nwele zami wayidayisa ngingashongo mina. Bese ugqoka ney'mpahla zami ngingashongo. Kuyimanje nje une-boyfriend. Okay. Une-boyfriend but manje ngimcebi ekhaya. Mina makodwa manje sine-boyfriend iyakwazi ukungiceba ekhaya. Yo, so ubona ukuthi leli daba lakho lifuna ufakelwe ibuko mhlawumbe uzumlethe la. Ngibona ngathi hayi angiphethe kahle ngempela ngayo. Uhlala noba ekhaya? Uhlala noma nobaba. Uhlala noma nobaba? Yebo. Oh, so kuhlukumeza mekephi yena mukephi? Noma uyena osuke ekini? Uyena osuke kusekhaya. Oh, abazala ukwazi ubatshele ngalolu daba. Bangabatsheleli. Abazali. Uzuhamba indlela ende kangaka uzofika la ungabatshelile abazali indaba usabani? Hayi, kusaba ukuthi hayi abazicazulula le ndlela yafuna bayicazulule ngayo. Kodwa izobuka kanjani usula kumabona kude bazoyibona ku TV, Black Live TV, ibukwa yonke indawo. Hayi, bazobona nabo Ukuthi benze njani? Yebo. King, what is your take on this? Nangugele chaza idaba la kuhlukunyezwa ingane ka-aunty but azange awatshela abazali ekhaya uvele wadecide ukuthi abhalela ekhaya bekhona la. Kuba mhlawumbe sehluke. Ya shame bani. Ngibuza ngayiphendula. So wena nodadweni lokhuluma ngayo umntaka-aunty wakho nike naxoxa lento wambuza uthini uma umconfront about zonke lezi zinto othi uyazona? Ngiyamconfronta indaba lakhe nje aliphumi ntweni. Like akangichazeli ukuthi kwenze njani kwenzakalani. Nikhuluma kahle kodwa noma niyaxabana yebo manje? siyaxabana siyaxolisana nje. Akakhulumi kahle. Wena mawuyibuka ngokwakho inzondo lento? Hayi inzondo ngendlela yenza ngayo inzondo. Okay. Right. Unabo abangani? Yebo nginabo. Naye unabo abakhe? Yebo nabo. Awukazi ube nesikhathi ukuthi mhlawumbe nixoxe nabangani bakhe uzwe ukuthi mhlawumbe ayikhona into abayazi? Cha, mina nginaxoxa nabo uthi bathi abakhulumi nabo. Akakhulumi? Yebo akakhulumi nabo. Wena ukhulela Eastern Cape noma ukhulekela la KZN? Ngikhulele Eastern Cape. Uzela ngobaba? Yebo ngizela ngobaba. Alright. Mhlawumbe kuyasiza ukuthi mangabe khulunywa ngomuntu simthole lowo muntu omnikazi wento. Asondele ke sizwe ngayo ukuthi lento ngempela iyadinga antivo le TV. Nami nginayo lembuzo aduna ukuthi
abazali-ke bebengeke-ke kodwa bayixazulula nakho isizovela ku-TV but-ke asithole umnikazi. Ya senzeni kanjalo King kuzosisiza. Sure. Phinde sinamukele-ke ohlelweni leni olubizwa ukuthi iso ngeso. Siyazi ukuthi abantu abaningi bahlale belindele lezi qephu zethu befuna ukubona ukuthi ngampela namhlanje siza ngaziphi igaxa. Asibona kona Ndaba sonke kodwa-ke ngenxa yesibongo nguye. Mamtepan sesibuyile ntombi. Yebo Nondaba. Wazamula nje iphakele inkampani. Hawu waqala inkampani mina? Ngiyabuza. Cha Akuyeke okwamuka phela emsebenzini ngiyasebenza ngolelo. esekhaya. Manje Ekhaya akuphakela ngxebo zonke. okay kulungile-ke Nondaba acala kukhulu kutheba sicela kunibingelela abafowethu njani? Babiza. Ngibabingelele ini manje? Cela ukusho crew ukuthi ngisebenzisa kanzima uNondaba. Ayi, Kwele so- ngisifaka njalo lesi sicelo ukuthi angisathanda ukusebenza noKing. Yangapha. Cause uyangihlukumeza. Alright, carry on. Hayibo izani uphinde ungikhulumela nesingisi. Yena njalo umbhale isingisi usesingisi kuqatshenwe yini sanibona? Yebo. Ninjani bafethu? Siyaphila. Siyaphila. Siyakwamukela sithandwa sami sicela bandla usho igama lakho ubingelele umbukelo Black Life TV uzosisho igama lakho nesibongo. Nginibingelele balaleli be-Black Line. Igama lami ngubalungile isibongo ngwakathwala. Wakathwala. Ngisuke Oh. KZN. Oh okay. Ngizahla cacisa phela sizwe noongwane. Yabo. Hawo la manje sesiyadideka. Ukuthi kwenzakalani. Sibonga ukuthi ufike la uyamazi usisi. Ngiyamazi. Unguba kwena. Umzala. Okay. So uzalo umalume wakho. Usala umalume. Alright. Kana kwethu. Mhlawumbe sisasidedele wena ukumtshela usisithumbizele la yini leyo khala ngayo kwenze njani. Ibalungi kubizela ukuthi lana endlini angiphethe kahle. Indlela enza ngayo yangihlukumeza nje. Usebenza njani? Wenze lokho. Angazi-ke manje ukuthi ukhuluma ngani. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani? Akiyazi kwangempela lento ukuthi ukhuluma ngani. Cela ubaxelele. Uyazi ngikhuluma ngani? Endlela ngiphethe kahle. Cela uthethe inyani. Hey, angazi ukhuluma ngani mfethu. Yabo nje angazi. Angazi ngafuna ukukhuluma nyani. Nihlala ndawonye webalu? Uhlala ndawonye. Usisuza loba uyingane kabakini? Ingane kamalume. Oh. Uma wakho phela balu? Uma washona. Shame, sorry. So mina ngi-understand akujwayelekile kodwa ukuthi umuntu ahlukunyezwe ehleli nabazali bakhe ukuthi ujwayele ukuhlumeza lo ovakashile. But in this case uyena lo ovakashile, not really uvakashile ngoba ikamalume wakhe angithi lapha yana umfowabo kama wakho. Kodwa uyena uhlukumeza omunye kubo. Yebo uthi uyathi kanjani? Inakho nje ukuthi-ke weba lo mtshela anikaze nixabana mhlawumbe nomntaka malume wakho la kube khona into enibangayo nje ngalezi zinto ayishoyo akaze akubuze ngazo. Kukhona phela lokho. Cause vele mungabe sebasemndenini khona lokho okuzofika kwebhani yebo. Kodwa wena ukazi wantshontsha iy'nwele zakhe akwazi wayenza lento. Umenshine nokuthi wena unayo i-boyfriend akacebe ekhaya but wena uyamceba. Yeah, nginayo i-boyfriend ngiyavuma. Ngiyavuma. Ne-boyfriend umncane nje? Hayi nginayo. Ngicabela nomunye wena munayo i-boyfriend nawe. Seniqedile qala matric noma 2? Yebo sawuqeda. Balu phela khuluma. Angiyazi mina lento akhuluma ngayo angiyazi. Unamanga. Angiyazi. Khuluma iqiniso balo. Angiyazi. Awukazi uthathe iwivi yakho uyidayise? Hayi angikhumbuli. Oh nenkinga vele yokukhumbula izinto. Mhlawumbe uyakhohlwa ukuthi umntshontshile. Umuntu okhohlwayo vele ngempela balu. Hayi akukhohlwa. Sidalo akukhohlwa. So uyakusukela. Uyangisukela. Okay balu. Awusitshele nge-relationship yenu nosisi wakho ekhaya imi kanjani? Mawumbuka nje nombuka njengomuntu onjani. Kwenzakalani? How are you guys Yabo nje mina nalo ngisebenza naye amamdepana. Ngiyazi ukuthi mangihlulwa into yena uzoyikhava uyena uzokwazi ukuyenza. Mayihlulwa into iyazi. Ngiyazi engakayenzi ukuthi uzoyenza because ngicovered next to her. So wena mawubuka lo seduze kwakho ke ozalo umalume wakho umbuka njengani? Ngibuka njengomfowethu.
ukuthi ngolunye usuku kwakwenzeka ngathi ngiyaphuma nje ekhaya ngahlangana nomakhelwane wangitshela into eyenzeka before. Ayingiphathanga kahle. Imaqala-ke ngifuna ukukhululeka musuqhaqhazela relax. Angeke sikushaye nasifuna Sifuna ukwazi. ukwazi. Yabona kubiza la ngegora, kubiza nje abantu aba-friendly abafuna ukuhlala nawe. Because nasithanda ukubona imindeni izwane. Nani bayancane kabi ngathiwa khona inzondo sekhona between nina nobabili. Kanjani? Ningabantu besifazane. Power kwimbokodo. Zama imbokodo ukuthi ibe nepower. Tell us-ke mntakama yini umakhelwane axoxela? Wangixoxela umakhelwane. Wangitshela ukuthi uma isikhathi akhulelwe mina. Yeah. Akazwe wakwaphathwa kahle. Akaze wakaphathwa kahle. Umalume kahle wayehlukumeza uma. Kwaze kwacaca ukuthi uma uba nokukhubazeka okuthize. Akhulelwe wena. Akhulelwe mina bangamnandi akaze kwaba right. Ngisanalo-ke yabo ngazi. So kuthiwani ngicela ungilokhuza King angibhalansisi. Nami ngisafuna ukubamba la ukuthi angibambi. Uthi umakhelwane ukutshela ukuthi uma wakho wahlunyezwa umalume angithi ubaba wakhe. Wahlunyezwa amandlelani, wamshaya, walimala, kwenzakalani? Nakwazi ukuhlukumezeka like wayemshaya. Amenzisa zonke izinto. Uyazi ukuthi umuntu uma ngabe ukhulelwe akukhona okunye ongakwazi ukukwenza. Njengokuthi nje awukwazi uqula izinto ezisindayo. Amhambisa amisa emfuleni, ahamba amkhisa amanzi. Yabo nje nasemphakathini babesenalokho ukunothisa. Yabo kwakungekho mnandi angithandanga nje ukuzwa into ebuhlungu kangaka ngoma akhulelwe mina kakhulukazi. Ukuthi uphathiswa kweqanda lo. Buye kufike nalokho-ke kubuye inhlungu. So ukuphathiswa kweqanda wena uvele kuxhume nalento othi usuyayazi. Kuvele kufike nalokho kufika inzondo engayazi. So wena ukwazile ukubona uma wakho ukhuluma wakho ekhona? Ngikhula ngekho washona sasemncane. Kodwa mabexoxela wayenjani? Waye right ngokwempilo usuzelwe wena? Akazange waba right. Lokho waba nenkinga yokuthi wayehlukumezeka nje akaze waba right. Until waze washona. Kubuhlungu kakhulu. So uthini kuthina wena uthi lo sisi lo zalo umalume wakho ombiza ngeqanda ekhaya? Unezizathu zokuthi wenza into engalungile kuye lezakhala ngazo? Because anginayo ipower ukuthi ngingabuyisela kumalume. Yilo muntu ofanele ngibuyisele kuyena ngoba vele u-under yena umalume. Sure. Umalume sekhona right? Uyaphila baba wakho? Saphila. Okay. So wena mamdepa na uqhubeka kuze kube ngathi show yami ngedwa. Manje mina ngingenaphi lapho? Yeah. Uyabuza. Ubuka mina ngathi mina ngishilo ukuthi ngoba mina zange ngihlumeze baba wakho. Ukuthi understand. Nokuthi impilo yami ayikaze akuyaba right. Wena yonke into oyifunayo uyayithola. Indaba ungakhulumi nabo. Yazali bami. Uzokhuluma kanjani nabo ngoba angimncane angikwazi ukukhuluma nabo. Wena engikwazi ukuthi ngikwazi ukubuyisela Indaba ungakhulumi nalo sisi wakho mina. Like akukho easy because wena ukazi wakwaba nenkinga before. Konke ku right wena kuSmooth. Hayi ukuthi phela ngihlukumeze wenza le ndlela yenzayo. Basikhulumisane njengoba sikhulumisana sihlale ndawonye sixoxe. Hayi ngikubona kanjalo. Angikubona. Yabo mebethi hurts people so kusho into kanje phamisa mic mami. Yeah. Mekuthiwa hurts people. Usisi so unfortunate umulimela ukwazi ukuthi uthanda abanye abantu obvious uzobalimaza abantu baseduze kwakho. Sure. Kuyazenzakalela. Akuyona ngisho into oyicabangayo ukuthi kusasa ngifuna ulimaza but as soon as uvula umlomo wakho abanye abantu bayalimala because vele uzoba nolimo sharp awukwazi ukubona into ehlukumeza omunye umuntu because you are used to this pain yokuhlukumezeka. So
usisi noma ngabe uyichazile idaba lakho kuwena nabandawonye mengeke umstop ukuthi akwenzeke into embi ngoba every time utreatwa right yena akanawo umama because of ubaba wakho. Ngithi ngizafuna ukubuza nami ukuthi umalume still nayo samtreat indlela efanayo nakamphathi kahle uyamenzela izinto right. Umalume yena uphethe kanjani? Good question King. Phela njoba kunengane yakho uyazama ukupretenda ngathi kuhamba kahle yabo ngathi uyangenzela kodwa deep down I know ukuthi akukho right akangithandisisi kahle. Wena ngokubuka kwakho sisi ubaba wakho menakekela usisi wakho ubona enza normal njengoba esuke enza nakwena? Mina ngibona enza kahle, enza ngendlela efanayo mina naye. Ngingazi-ke. Futhi umalume phela usengamtreat right after ukushona kwasisi wakhe and azi ukuthi kwakwenzakalani during mhlawumbe umqondo uyabuya. We don't know the reason behind ukuthi why umalume emtreat kanjalo uma wakhe. And kuningi nje ngicabangayo mfethu. Nanokuthi amarazekana into ukuthi like basuke mdala thina sikhulele emakhaya unento ukuthi uyamdiscipline mhlawumbe wadi no ukuthi ukhulelwe emncane mhlawumbe ethi uzenza ubhuti omdala uzama uqondisa umthetho kanti useyalimaza. Usiyalibaza true. So nawo akasakwazi ukubuyisela isikhathi emuva wesiphathi ngoba lento yazeka ngisho emphakathini. Into yaziwa umphakathi wonke ukhuluma ngayo every day. So mhlawumbe nawo uzama ukuthi azama ukubuyisa lezo zinto ayisabuyi because ingane siyazi already. So sekukuthi manje senza kanjani ukufikisa umqondo walo ukuthi angabi bad. Ngiyacabanga nje ukukhulu ungenawo umzali wazi ukuthi wayishaya umalume wazi wangaba right wazogcina eshonile. And everything is normal ngomalume umkhulisa ingane zakhe nansi yakhe right. Unkosikazi wakho right. Uyamshaya kodwa uma wakho? Cha kamshaya. Yabo kusho wayezama wayediscipline kodwa wenza kakhulu naye mhlawumbe uyadinga ukuthi naye atholakale because if usisi somnikeza i-counseling King kuzofanele umalume abe khona understand ukuthi i-damages exactly because usisi uzohlezi nomona every time ebona lo treatwa right even if uthuma wakhe mekhona mhlawumbe mengiyakwazi ukwenza izinto enzelwa zona but manje akekho uma wakhe kuzohlezi kucabanga ukuthi mhlawumbe if mama mekhona ngabe izinto engcono. And kuwasi kunzima ukucabanga yabo nje belokhethi nje lo phathi weqala lapha is not that ngenxa uthena unalento emqondweni ukuthi vele umalume wenza ukuthi so everything ayenzayo uyayiscale ayibuka ukuthi ihamba kanjani ayibona encane ngakuyena makakhuzwa ngento ethile already usezoba nezinto ezithile azenza but uba lo ngithi utadweni doesn't matter to uzala umalume wakho utadweni uyena umuntu mhlawumbe ngalinye ilanga niyosala nobabili emhlabeni uyena umuntu uzokwazi ukuprotecta uyena umuntu ongakwazi ukumprotecta which means uyena ogada ibhack yakho wona ogada ibhack yakho so whatever lwenziwa abazali lwenzeke between abazali lona lubhlungu because lwenzeka ngoma wakho okuzalayo and mawuxoxa istory sakho rasiyavela ukuthi nawe uyathanda ngabe manje khuliswa uma wakho but akekho into esidinga manje ufuna ukuthola emqondweni ukuthi ukwazi ukudila nalento nomalume njengoba esho noMamDepana simbize abe khona kwi-counseling enzoba nikuyona ukwazi ukubhodla kuyena direct because into eshoda ngayo ukubhodla kumuntu right manje ubhodla because lo akanacala akazibutho akasicelelanga ukuthi afike emhlabeni akasicelelanga ukuthi azala umalume wakho akaze futhi ekuzalweni kwakho umalume wakho uzobe umhlukumezi kama wakho into angayicelanga so it's not easy ukuthi ngathi uthola amacala kamalume wakhe kababa wakhe I mean so mina into engicela ukuthi uzona zonke lezi zinto oyifilayo lezi zinto zonke izinto oyizwayo masikisa kwi-counseling umalume wakhe sephambi kwakho bodla ukhulume lento engaphakathi kuwena so that uzokwazi ukuxola uzokwazi ukuthola ipeace nalabo abakululeka bazokululeka vele usukwazile ukukhuluma sithi ungakakhulumi nomuntu right uzoqhubeka ukuhlukumeze lo kusasa nibe izitha nizale izingane nazo zibe izitha about generation enzondo yiso ngese liqhubekayo nje. Yeah, and okubhlungu kakhulu King ngiyacabanga ukuthi usisi she also mentioned ukuthi yena uma wakhe she was pregnant esikhathi ebhizi shawenza zonke lezo zinto and njobe sekhulile kangaka esefundile futhi yazi nawe esikoleni siyafunda ukubaleka ukuprotect umuntu okhulele. Imagine ukuthi if something wrong really happened to her mhlambe washayeke ngephutha kodwa ingane susi ku-protected ngendlela eyisimangaliso I don't know. And kubhlungu shame angazi I think kuzothatha isikhathi ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe right because angiyithanda indlela engiyona because ngiyisilwane ngiyayibona kwanami ukuthi nami ngiyisilwane i-behavior yakhe ubulwane i-behavior yami because ukuphila esandleni sabanye abantu
uzazi ukuthi unabo abazali kodwa Yes. ukuthi bayashona and nokushona kwakho uyabona ukushona kwabo ukuthi akuyona imbangela e-right ukushona kwama. Ubanga imbangela e-right. Eyi, Because isandla sakamfowabo into ebuhlungu kakhulu Ebuhlungu. igazi lakhe. hayi siyakuzwa Ntepana, mhlawumbe ukuthi azidlulisele kubanikazi bodaba okwaba abantu abalulekayo kuyibona Emakhaya. abazodila nalento ukuqhubeka kuya phambili. Ayi, Mhlawumbe-ke nabo ababukeli bethu besichaza ukuthi kwenziwa kanjani entweni mayisuke kanje. Yeah, I agree with you. Akwenziwe kanjalo, asiprovide i-counselling, bazama ukusizakala nosisi lo azama ukusizakala. Nobala uma bekhona abone ukuthi damage awenzile. And sibonga uNkulunkulu thina sebenobhuti abasinakekelile futhi abanakela isho ingane zethu in our absence. Yabo, nosisi abanakela ingane zethu singekho. Yeah. Uyabo leyo nto. So, yeah, uma ukuthi umalume onjalo nawe oshaya So abantu ngoba ubona ukuthi ingane yakini iqeda ukwehlisa isithunzi ngendlela eyiphatha ngayo noma ngamaphutha ewenzayo i-wrong leyo nto. Bulala umntwana sesami. Sale kahle ngane zakuthi sibonga uthando nesupport siphinde sibonana kokulandela. Sinithanda mbamba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.